Shuthi Hayi bandla. shuthi mina ngazalwa nguwumuntu onobulili obu-2. Shibo. Ngiphreka ngithi uyadlala vele. Noma mhlawumbe indlela ofuna sihlukane ngayo le. Kade waqala izitayela zakho. Cha, Sekwenye yama-tactics akho ufuna ukuthi sihlukane ngayo. cha ngicela ukuchazela kahle. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu esithi sikhipha izimfihlo nihleli no-Longstar. Namhlanje vashela ubhuti wethu othi-ke kunodaba afisa ukudalula kumuntu wakhe. Sawubona njani? Yebo sisi njani? Siyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli emakhaya. Usho ukuthi uba igama, not igama, sorry. Can we start again? Ungayicimi. Sanibingelela nonke babukela emakhaya. Kwesinye isiqephu esithi sikhipha izimfihlo nihleli no-Longstar. Namhlanje sivashela ubhuti wethu othi-ke kunodaba afisa ukuyidalula kumuntu wakhe. Sawubona njani? Yebo sisi njani? Ngiyaphila. Cela ubingelela ababukela emakhaya usho ukuthi uqhamuka kuphi nendawo. Sanibona. Mina ngiqhamuka eLindelani. Qhamuka eLindelani. Yebo. Okay. Yini ekubeka kulesi sihlalo sodumo? Ngize la ngoba ngizodinga usizo ukuthi ngikwazi ukuconfessa kumuntu engithandana naye. Umuntu othandana naye? Yebo. Manje wasuphezula phezulu imbi kangaka yini indaba? Awungixoxele kuqala ngalo muntu othandana naye, umuntu onjani? Umuntu engithandana naye siqale ukuthandana naye ngicabanga ukuthi sesino 6 months manje. Yeah, sesino 6 months and asikaze silale. Nikaze nilale? Yeah. Okay, isizathu sokuthi ningalali ile confession ozoyisho namhlanje? Yebo, njalo. Okay, iqala kanjani-ke le mfihlo le? Lento le ngasho ukuthi into engazalwa nayo. Okay. Yebo. Kahle kahle mina ngazalwa ngumuntu onobulili obubili. Okay, awuchaze-ke mawuthi unobulili obubili komunye ohleli lapha ekhaya eyibuza ukuthi uchaza ukuthini? Mina ngazalwa ngumuntu onobulili obubili. Kwasho ukuthi kumele ngikhethe. Ima, wait. Mawuthi kumele ukhethe okukodwa wakhula nabo ubulili bowu-2. No. Angikhulanga nabo ubulili bowu-2. Wakhethiswa usungakanani? Yeah, ngakhethiswa ngisamncane. Ungakanani mhlambe? Ngangina 6 lapho nje. Una 5, 6. 6, yes. So at that age bakubuza ukuthi-ke nofuna ukuba yini? Yes. Intombazane noma umfana? Yes. So mawuthi unobulili bowu-2 unoto nentombazane futhi? Yebo kunjalo sisi. So manje-ke mawukhethiswa at that age waqhubeka waba yini? Okwenzeka ukuthi bangikhethisa ubulili. Ngathatha ubulili bentombazane. Wathi ufuna ube yintombazane? Yebo, Okay. ngithatha ubulili bentombazane. Ngase sengikhula sengimdala sengikhula nami as umuntu-ke. Then ngabona ukuthi ubulili bentombazane abuhambiselani nami. Nemizwa yakho? Yeah, ayihambiselani nemizwa yami. Nginemizwa yomfana, ngumfana nje yonke into. Ngibona unanayintshebe, uphelele nenezwi lakho. Yebo, kanjalo. So manje-ke lokhu konke lama-body changes wanothisa nini? Ukuthi hayi bo kwakufanele ngikhethe ukuba umfana. Nginothise nje ngoba sengimdala sino 18 years. Suno 18? Yes. Because manje ngina 24 manje. Na 24? Yes. And usufuna ukudate? Yeah, sengifuna ukudate. So akhathe usakhula ngiyazi ukuthi-ke na iy'ngane zabafana ayithola intshebe mhlampe at the age of 16 angithi no 15 abanye ezinye zino 13 ngibona seyinentshebe. Wena waba nakho konke lokho? No, ayimilanga immediately intshebe kumina. Imile nje sengikhulile futhi la ko 18 19 lapho nje. Qala lapho kumile intshebe sengibona sengimdala. So manje ithini-ke le mfihlo ofuna uyitshela umuntu wakho? Umuntu wami bengifisa ukumtshela ukuthi njengoba singakwazi ukuthi ngilale mina naye.
ileso isizathu ukuthi anginayo impahla enkulu. Asikwazi ukulala ngenxa yokuthi angikwazi nokumtshela futhi ukuthi ikuphi inkinga yami. So kulo 6 months anikaze nenze lutho. No, asikaze senze lutho. Siyabonana nje, sihlale ndawonye, sixoxe, siqabulane nje ube lokho kuphela. Knowing abantu besilisa ngendlela abajaha ngayo inhlofihlofu, yena akabanga nakho lokho ukuthi mhlambe khona omunye umuntu onaye indaba wangajaha, indaba ungafuni, akabanga nakho konke lokho. Wake wazama ukuyikhuluma indaba ekanjalo ukuthi why singaheavy. Mara ngabona ukuthi nami sekuyisikhathi eside manje ukuthi singalinda isikhathi esingaka ngumfana ngingakwazi ukuthi nje ngingene njengentombazane ngithi hayi isikhathi sokuthi siheve manje. Ngaqala lapho ukuthi ngiqhelalanise kuyena like ngangisaba ukumtshela, but ngakhetha ukuthi ngiqhelalanise isikhashana ngimbone nje ngaleso sikhathi leso. Sengimbalekela kodwa inhliziyo yona isamthanda, but sengimbalekela nje ngingakwazi ukukhuluma naye into ekanje. Ngakho ngidinga leso sibindi nje leso ukuthi ngikwazi ukumtshela nami. Abafana most of the time make udlala ibhola, uyadlala ibhola? No, angidlali. Awudlala ibhola? La izinto eziningi bengingazenza. Aniwenza ama-activities because ngisaya lapho ukuthi abafana niyathanda nokugumula phambi kwabanye. Like uma unqunu abanye abafana bebona ukuthi hawo ayikho ipackage. So akekho umuntu owaziyo ngaphandle kwama wakho le ndaba. No, akekho omunye umuntu owaziyo ngaphandle komndeni wami. Yes, wona kuphela owaziyo umndeni wami. And okunye bengikusaba ngokuthi ngibe nabantu abaningi duze kwami ukuthi bangase bathola ukuthi ngumuntu okanjani mase bangicwasa ngalokho. Kanti angithandi nami, angazi ukuthi kwenzakalani kodwa angithandi nje. Ngiyakuzwa uthi kena wayikhethela uno 5-6 of which I don't believe kwakuwena okhethile. Yes, kungamina vele. Kwakukhetha abazali. Yes. But ke benza sengathi obviously wena ufunile. But tell me ke uma wakho ngobe sekubona ukuthi ustuck kule ndawo le. Ufila kanjani naye? Uma ngazama ukukhuluma naye ngimxoxela ukuthi mase senginomuntu and angazi ukuthi ngizomtshela kanjani ukuthi nginale nkinga kanje. Yeah. Mara sakhuluma kwangaba into ehambayo. Washo nje ukuthi hayi so ilungisa leyo nkinga lokho kuzolunga ngathi okay ngaba nethemba nami. Okay. So now masimtshela umuntu wakho athi uyahamba uyakushiya. Uzoyenza njani? Angazi, nganzima ukuthi angishiye because kuyacaca ukuthi mhlambe ngiyobe ngi-useless kuyena. Izingane impahla enkulu phela. Kodwa ke mawukuthi uyangithanda uzohlala nami until ngize ngizilungise nami umzimba wami. Ngithole. Ngithi ngisazobuza ukuthi usuke waye kodokotela wabuza ukuthi ikhona mhlawumbe indlela engalungiseka ngayo. Yeah, salithola usizo ukuthi ngalungiseka but kwaba nenkinga ukuthi kuyabiza. Kuyabiza. Yes. Okay. Imali. Oh, okay. So ingakho uthi kena uzoqhubeka hlale because lukhona usizo. Isho sesizomela nisebenze kanzima. Yeah, kuzomela kuzoba inkinga kakhulu. No. Ekhaya sibona abantu nje abadliza ambane kaBonda. Okay. No, asimthinte umuntu wakho. Simbikele ngalolu daba sizwe usuzothini. Kodwa mhlambe yazi sigqilaza sithi uzohamba wabaleke mhlambe naye uqalezekile ukuthi hawu lo muntu afuna ukungithinta. Kodwa namhlanje at least ezothola incazelo ephelele ukuthi ke nakumayelana nani. So manje I have this question ke ngoba unelito yentombazane mawuba awubi na mayekuthena on umuntu wakho from a hug or a kiss, what happens to your body? Into engayifunda ukuthi ngikwazi ukuzicontrol. Uyicontrol. Ngiyakwazi ukuzilala because nginaleyo fear leyo ukuthi uzothini nje mase athola ukuthi nje naleyo fear manje nje leyo fear ngiyenza sure ukuthi
angibalekile. So wena awumazi umuntu wesilisa noma umuntu wesifazane? No, ngazi. Awubazi? No. Sure, okay. Asimthinte usisi simazisa ngalolu daba ukuthi yena umuntu wakhe afuna umtshela yona. Hello? Sabana sisi unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar la ka Black Life TV. Kuhlelo lithi sikhipha izimfihlo. Singawazi ukukhuluma? Yebo sis. Okay, la e-studio ngihleli nesinqanda mathe sakho, isithandwa sakho bakithi. Uthi kunemfihlo afisa ukudalalela yona. Ngilalele sis. Ngicela umlalela. Ngicela umbambe kanje. Sawona elihle. Yebo. Unjani? Angizwa? Unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngikufonele ngoba ngifuna Hello? ngithi mina bengikufonele ngoba ngifuna ukukhuluma nawe ngesomething. Akakuzwa? Awuphamisizwe? Nawe angizwa. Bengikufonele ngoba bengifuna ukukhuluma nawe ngesomething. Ngilalele. Yeah. Ngiyazi ukuthi enhlade ngakugcina and angazi kodwa bengifisa ukuthi ngixoxele something ngoba ungayazi ngami. Ngizokuzwa. Okay. Isizathu sokuthi ngize la ngizocela usizo ukuze ngikwazi ukukutshela imfihlo yami ngami. Nesizathu senza ukuthi mina nawe singakwazi ukulalana. Shuthi mina ngazalwa ngumuntu onobulili obuthu. Ngipheka ngithi uyadlala vele. Noma mhlawumbe indlela ofuna sihlukane ngayo le. Kade waqala izitayela zakho. Cha. Enye yama-tactics akho ufuna ukuthi sihlukane ngayo. Cha, ngicela ukuchazela kahle. Hayi khashe mhlazela lo dosuku. Bengisasho ngikhule ngumuntu onobulili obuthu. Shuthi ngisamncane kwakumele ukuthi ngikhethise ukuthi ngiphila nabuphi ubulili. Kwakhethwa ukuthi angiphile nobulili bomuntu wesifazane. Kuthe sengikhula kanti nginemizwa yokuba indoda, ngiyindoda nje yonke nje ubungazi nawe ukuthi angumfana. But okwaba inkinga ukuthi ngagcina sengizisola ukuthi ngakhethiselwana ukuthi ngibe nobulili bomuntu wesifazane because namanje leyo nto isakhona. Bengisafuna nje usizo ukuthi ngikwazi ukuthola ubulili lobu kufanele ngibe nabo back. But njengoba wazi nawe ukuthi angiyena umuntu ophuma ezambaneni likaBhona. Ngeke ngikwazi ukuthi ngivele ngisuke ngixhume ngiyobuyisela kodwa bengisasey'nhlelweni zalokho ukuthi ngikwazi ukuthi ngithole ubulili bami back. Manje isona sizathu leso senza ukuthi ngingakwazi ukuthi silale mina nawe sonke lesikhathi. Uyazi ukuthi mina Sandile uyangixaka kahle nje angikuzwa ngiyakuzwa kodwa ngazi noma ngivalekile endlebeni zami angikuzwa ngoba wena kunezinto eziningi okade uzenza ngikubuze ngazo
ungangichazeli kahle wena indaba vele ungaveli ukuthi unomuntu wakho lapho angihlukane nawe phansi hayi lokhu uzongizela nezitori nalowo muntu wakho isibindi sakho nje sokuthi uthathe inamba yami uyinika omunye umuntu wesifazane azongifonela ukwazi ukuthi uhambe uyoconfessa komunye umuntu wesifazane bekuthi niyaconfessa lapho ukuphi njengamanje ikuphi la ukhona usuka la awukwazi la engihlala khona uzongitshela indaba ezingaka noma indlela ufuna ukuthi sihlukane ngayo indaba ungangitshela ukuthi awusangifuni vele nami sengikhathele ngikhathele ukuthi njalo ngihlezi ngincenga wena ngihlezi ngikubuza ukuthi kwenzakalani uthi angikuvakashele kimi ngikubuza ukuthi hawu kanti kwenzakalani ngawe ungitshela ukuthi hayi lutho ungibambe kancane ungidedele ngaze ngayitshela ukuthi mina mhlawumbe nginenkinga namhlanje uzongifonela nomuntu wesifazane ukwazi ukuthi unika umuntu wesifazane inamba yami uzongitshela lento ongitshela indaba awunayo ilokhuzana Elise ngicela u-understand Phibo yazi ngizosangana uyazi ungifonele nomuntu wesifazane nje kokuqala ngicela u-understand please nami angizenzanga nami ngizenzanga ngikhule nginje uthi awuzenzanga mina ngifuna ngizoyikholwa ngani lento eshoyo ngoba ziningi izitori zakho ziningi izitori ohlezi ukhamba ngoba ngangisaba wena lechebe nje ingoba ngangisaba futhi usuzongitshela ukuthi umuntu wesifazane ngangisaba ngitshela ukuthi awungithandi akulula ukuthi ngivele ngibhadlwe ngayo kanjalo nje le ndaba le ngidinga leso sibindi leso nayo kodwa mawufisa lo muntu onaye la imkhona enginganazi ukuthi ngikuphi khona qhubeka naye ngoba kusho ukuthi ngenza isilimo uma ngakho njalo noma ngibona ethi indodakazi kusho ungenza isilimo awayinayo wena kusho ukuthi mina awungithembi enough ukuthi uhambe uyotshela omunye umuntu nakhona mekuthi kuyiqiniso cha khona ukuthi angikuthembi ngangisaba yazi nje vele nalento ethi bisivele ingasekho bisingekho vele nje kade vele nje yazi impela qhubeka nempilo nami ngizoqhubeka ngempilo ngiyitholele omunye umuntu ngoba vele hlezi ungenza isilimo namanje usaqhubeka khona ungenza isilimo yini ungangitshelanga uzuyahamba uyakwabanye abantu nothi nosifihlo zabo nakhona uyotshela umuntu wesifazane awungitsheli ngani mina sengifonelwa amantombazane mina ikuphi khona lapho khona angithi ngifonele khona lokho ukukutshela lokho angithi manje mawukuthi mawungangikhola noma wakho ntombazane sisi ungabe usisi engabe u-anti ingabe umalume noma uyimix masala mina ngi-right qhubeka phezu nempilo qhubeke nalezi ngqondo zakho qhubeke nalowo sisi intombi yakho le lapha enifona nayo mingenza nayo isilima mina ngi-right ngeke ngize ngikwazi nje kwayilento ngitshela yona futhi nje angizwa mina ngihlangani futhi nayo manje ungikapela lokho angizwa ungikapela lokho hlwana nami ngenxa yokuthi ngikhathele uwesandile ngikhathele ukuba isilima sakho mina njalo kumele ngi-understand ungibize ngize lapho hayi ngeke sibone ukuthi wenza njani nawe qhubeka noma wakho qhubeke nalowo sisi lowo lapho nonke ubone ukuthi benza njani mina nje amdani ibhizi futhi la uyangiphazamisa hayi sisi hello hayi ngiyalinga namhlanje yebo ngicela wehlisa umoya bandla ubhutu la estu umoya wani ubani ke futhi wena ngulu ngicela wehlisa umoya ungilalele eqala ke maseke usungathetha ngizokulalela efonini yendoda kabani mina indaba nginganiyeki ngoba vele nami ngizizile ubhuti uze lana ngoba efisa ukutshela lento akutshela yona ngoba uyasaba ukulahlekelwa wena so ubecela uze ka Black Life akazile kumina uze ka Black Life ngoba edinga usizo lo Black Life abekho abantu besilisa uvele nje wacela wena abekho abantu besilisa ngikhathele lo mfana mina wena mekuthi manje awusho mawuthi ke na ukhathele kanti uyamhluphani ngamantombazana Sisake umuntu engihlala naye mina no uyamhlupha ngizwa indlela yasho ngayo ukuthi ukhathelo wena umenzani kanti nawe cha inkinga ukuthi kwesinye isikhathi ngibuye ngimbalekele ngoba nginqena khona le ndaba ukuthi uzodinga ukuthi silale egcineni kodwa kuyabona ukuthi sesifika phi ke manje akasakuthembi sulahlekelwe itrust ngenxa ukuthi ke na ya understand nawe iposition okuyona inzima le kakhulu but kube yabona ngiyakhuluma noma wakhe ngakhuluma nabantu baku shothi mina isilimi
6 konke ngiyahamba ngiye ngisho nakhona kube kuthiwa inyapoti bengenza iscreen. Imina ebengithiya bangakutsheli. Yabo nje lento enixoxa lapha angimizwa ngimzwela kude. Imina ebengithiya bangakutsheli ngizokutshela mina. Ungitshela ukuthini? Imina ebengithiya bangakutsheli ngizokutshela mina mase ngiready ukuthi ngikwazi ukutshela. Wabona ukuthi uma wakho lo lapha uhamba uyayitudu ufuna ukungihlala. Senzani ke leso studio? Senzani ngizolalelwa izwe lonke mina? Enhle ngicela uhlisa umoya. Nje bese abantu bangasekho bazongibuka kanjani mina? Uthi ngisilime kwayilo mndeni wakho ngizophinde ngibuke kanjani? Ngicela uhlisa umoya ungilalele please. Angenze lalela ngibhiza ngithi ngitshela ukuthi ngibhiza. Uyazi ukuthi ngisemsebenzini. Qhubeka phansi nempilo, qhubeke nomndeni wakho sizoqhubeka sizwane kanjani? Ngoba lento yomshado bese siyayiplana, khohle bese iyona khohle. Ngi-right. Sengizobabukela bani abantu bangasekhaya, abantu engisebenza nabo emsebenzini. Uyila ngeke bese ngeke kuningi ongifaka khona ngimncane kabi. Qhubeka nempilo yakho nami ngizoqhubeka nempilo yakho. Bengazi vele uzoreact kanje. Bengikulindele lo. Kade ngayi-understand. Ukuvela ungenzela zona so nje ngi-right bese uqhubeka nempilo yakho. Nalo so lapha estudio angihlangani nini. Okay sis. Siyabonga ukuthi uthatha i-call yethu. Ngihlangani futhi nalokho. Angibongi ngiyabonga. Yibo ngaze ngadinwa. Kaze nganebhadi ngoDisemba yibo. Bye bye. Yibo. Uyabona hle wozalana ona lebhadi lami. Now I understand why ungafuna ukumtshela. Yo. Manje ubaleka nini? Cha, angithi uchaza ukuthini nje ebizo amahle nje usho ukuthi uyomtshela manje ngale ndaba le. Bara kusho lutho lokho. Akusho lutho. Okubalekile ukuthi wena uthola usizo kuphelile. Usukhulumile iqiniso usumsulu. Ade umbalekela nini? Sekuphele almost inyanga. Like bumbalekela kanjani benifika enhlala ndawonye emva kokuthi masayiphuma? No, mangabe elocelela ukuthi sihlangane. Sihlangane nje noma efuna ukuza kumina ekhaya. Bengibaleke ngitshela angikho ngisamwe ngibusy or khona izinto engizenzayo ngibusy ngazo. Like ngimbalekela nje ngingafuni ukuthi because manje bengazi ukuthi ukuhlala kwami naye kugcineni kuzolidela ukuthi kutheni kumele sibe sembedeni. No, I understand. Ngimnike lokho akudingayo. But ke okubalekile as much as isadiniwe kwamanje usa processa yonke lento. Okubalekile ukuthi umtshelile ngithi. Yeah. Siyalazi udaba. Okusho ukuthi usungaqhubeka nempilo. But ke okwami ukuthi ke ngiyafisa ukuthi uthole usizo loludingayo. Ne-counselling la ekhaya soku-offerisha yona. Mhlawumbe futhi bangakutholela abanye abantu abangakusiza ngaleli nani olishoyo ngoba ngikuzwile ukuthi kuyabiza. Mhlawumbe bakhona abantu abawilling ukusiza. Yeah. But wena uzizwa kanjani? Ngisafuna lutho mina ngisadinga ngi-right ngabantu manje. I know. Impilo imayiqala ke ngoba usukhulumile ngayo lento. Impilo imayiqala ke manje ngoba usuzoyiface head on. Okay? Mina I'm very proud of you. Akufani usuyenzile i-first step. Yo, ngiyayizwela ke babukele emakhaya usisi akafuneki uzwa lutho kodwa I'm sure usakhunyiswa inhliziyo ebuhlungu. I'm sure uzobuya wehla umoya abuyabuyile engqondweni zakhe bayilungise le ndaba. But ke angifuni nje ungasho ukuthi yena I'm very proud of this young man ukuthi ukwazile ukustep forward athi ngicela usizo ukuze ngikwazi nami ukuphila impilo yami ephelele. So Black Life TV sithanda kakhulu nazi ukuthi ke ni support ikhona njalo konke umuntu odinga usizo. Mawukuthi udinga usizo nawe feel free to drop us a message. Sazi ukuthi yena luthini usizo lakho odingayo sibone ukuthi singakwazi ukulekelelana. Sithanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe ngulungile. Nibe nosuku oluhle.